Emakhosini bogogo nabomkhulu, namhlanje ngithanda ukuphendula umbuzo womuntu o-comment-e in the comment section ebuza ukuthi gogo, mawumuntu wesithunywa uye usebenzise amakhandlela nempepho nesinefi or ini, kuyenzwa njani mawumuntu wesithunywa? Remember guys, isithunywa kusaseyidlozi kodwa idlozi belisebenza ngomthandazo or belisebenza ngokwenkonzo, right? Kodwa zikhona ezinye iy'thunywa kodwa kuhlukahlukene, right? But sikhuluma la ngawe njengoba unedlozi. Isithunywa sesisebenza ngamakhendlela kakhulu. And abantu besithunywa most of the time basebenza nangey'ntambo, baphothe iy'ntambo. Angithi laba bamadlozi baye bafake ubuhlalu. Then isithunywa sona uye ufake iy'ntambo, mhlawumbe ufake uphothe intambo e-red, uphothe intambo, uphothe intambo, basebenza nje bona ngey'ntambo. Kakhulu isithunywa sisebenza ngamanzi, asisebenzi ngemithi. Bese kube ney'thunywa esisebenza futhi ngey'washo. Nakhona iy'washo ziyahlukahlukana. Kukhona iy'washo eziyenzwa nje normally nje, maybe uthathe ubulongo, amanzi or wenze isiwasho ngebisi nani nani. Then kukhona ley'washo lezi enizithengayo ey'tolo. Bantwana bethongo, you must remember ukuthi le y'washo enizithenga ey'tolo zihlanganiswe ngemithi. So kukhona abayisebenzisayo lezo, mhlambe idlozi lakho lihambelana nemithi, khona abangayisebenzisi at all. Ngoba ngiye ngizwe umuntu athi, hey, mina ngisebenzisa umuthi, kodwa lezi ayiwasho uyazisebenzisa. Lezi ayiwasho zinemithi, bazigayile bazihlanganisa nemithi, bathela ama-salts, bahlanganisa amakhala kwaba pink, kwaba purple, kwaba blue, kwaba green, kwaba yonke lento le. Now, isithunywa siyasebenza ngamanzi, sisebenza ngomkhuleko. Right? Mawumuntu onesithunywa ngoba vele unedlozi nempepho ungayibasa, nesinefu ungasebenzisa kodwa ungasebenzisa amakhandlela kuphela mawufuna. Isithunywa asikho complicated in a way. Just that isithunywa sifuna umuntu okhuleka ngamandla. Yabona, if you are lazy to pray, hhayi, isithunywa sakho sodonsa kanzima. Umthandazeli kanjani uvilapha ukuthandaza? And mawunomuntu, mawumuntu wesithunywa, you have to be selfless. Ingathi njalo wena mawuguqa uthi, "Baba, egameni likaJesu, hey, ngiyaqela, ngicela umsebenzi," bese uthi ukhulekile. Cha, awukakakhuleki. Mawukhulekile ithi wena umbiza uthi, "Usipho bani bani ongasebenzi ohlala kuphi, ngicela umkhumbule Nkosi." Ulokhu ungasebenzi kwawena. Khuleke ukuthi ubani bani o-pregnant, ngicela ukuthi umvikele nalolu sana ukuthi le ngane izaleke emhlabeni. Ukhulekele ama-president, ukhuleke ababhala ama-exam, ukhuleke ubheka wena ukhohlwe nokuthi kwawena uney'nkinga emshadweni, ukhulekele imishado yabantu. Isithunywa wants someone who's selfless, not somebody who's for themselves. They are full of themselves, everything is about them. It does not work like that. So I don't want to make this video long. I was just wanting ukuphendula umbuzo kuma-comment ukuthi hayi, isithunywa asikho complicated. Isithunywa sinandaba ukuthi wena ubaba ukuphikile, isibongo kuyenzakalani, hhayi, isithunywa asikho lapho. Asikho lapho ukuthi kufanele ulungise into zasekhaya kuqala, hhayi, asikho lapho isithunywa. But anyway, emakhosini lesedi kganya qamako ndawuwe.